Cha siswami kunobhuti osibhalele la. Igama lakho Langelihle, angazi noma uyamazi. Langelihle? Yebo. Hey. Yalingwa. Awuthi ukusondela kancane ba. Hayi. Ngifikisela ngokushisa nje uma ngiphathela lelo gama Langelihle. Yebo, yena osibhalelile osithumile la ekhaya. Hayibo. Langelihle waboshwa. Sajele, unithume kanjani? Ngiyaphinda masasingeke isidingo sokuthi ungiqambela amanga. Ngiyaxolisa nje ngithini mntanami sokuthi ungcwaba umuntu ephila. Sasingeke isidingo sayo yonke leyo into leyo. Ngaze ngayithwalisa kanzima. Ngaze ngayithwalisa kanzima ngangithi ngiyakha kanti ngiyabhidliza. Mntanami. Uyimoshile impilo yami mama. Mntanami uyimoshile. Awazangenza. Wazangixabanisa nomntanami. Awuphuma uhambe, phuma. Phuma uhambe. Phuma la ekhaya. Awumthathe kwamanje, awumise emotweni mkhishi. Ungaphinda ubuye wena la. Ungaphinda ubuye. Hamba la. Uyinjamani. Akekho umuntu onendaba nami anga. Owami impilo. Impilo uvuka udayisa. Ezinye ingane ziyabhalisa manje ekoleni. That's life. Uthi ukuqhubeka nesoka lakhe. Impilo nje oma. Akuyona impilo. Ukuthi udayise wabogeza. Yabhalisa ekoleni. Amaplaning nawo kumanje uzongithethisa ukuthi Angikuthethisi mntanami. Angikuthethisi mntanami. Ungephi impilo yami Owami. ungakazi uzongibheka ngoba uzongithethisa. Owami. Ngicela ubuye. Yazi? Uma usubuyile owami kunezinto eziningi uma wakho kumele ayikhulume. Ukwazi ukuthi usole izinto zakho zokuqhubeka phambili nempilo. My God. Wena owami shuthi ngokwakho usuphelele umula kwambili. Awuyicabanga ifamily yakho. Ifamily ke nje yonto yokugcina mhlawumbe ungasho ukuthi ngiqhubeke ngizakhele impilo yami ngizakhele ifuture yami ukufunda nokusebenza nani. Kodwa nje omungitshela ngomndeni angazi ukuthi khuluma ngoba. Mawufunda owami, makufuneka isigdisha komzali uzofaka yini? Wena umuntu nje owami umbone njani nje bela ekhaya? Umbone ngathi uhlukumezekile nje ukuthi uzokumele uvuka dayise zonke insuku. Yonke imizi inezinkinga zayo. Kazami 2025 sibuyile. Sithi kwenzakalani? Abantu besibuza bathi kwatshoni kuphi malandela nikuphi sikhona. Namanje siyaqhubeka umshikashika. Kazami Besake emaholidini. Kazilami kunodaba esigcine ngalo. Abantu abazolikhumbula lika owami ozalo uLangelihle Ndlovu. uLangelihle Ndlovu insizwa eyayiboshwe isikhathi eside. Yathi Nyoni TV ngisizeni ngithole ingane yami, ngithole undodakazi bamkhomba kaMashu. Sayithola ingane kodwa ingane kwanhle ngazumuka nomoya. Yathi no, akusiyo baba wami ukuphi sonke lesikhathi. Yavele yaduba abazali ingane yagcwala intaba, yagcwala amathafa. Wenze njani uboyfriend? Wayithatha uboyfriend ngoba qhawela kithi ngaso sonke isikhathi umuntu osuke ezokusiza ukuqala, umuntu othandana. lo sothandweni naye. So njengamanje siyasuka umbukeli, sibuyile ngeinkane 2025 azidlali nezingane kulonyaka. Sithi ngena kulayini. Konekele kakhulu vuka insizwa ungidubule sagijima njengamanje sithi noma ngabe umdala uyi80s uyi90s umuvu unyaka uyi2000 sibhalele. Ngingumzona ngavuka mesufalavala sekufala ngamakhanda amadoda itsobote emagwala khona. Tathi ngagcoba umgcobo khumpa la kahle umsasa linobethule. Hamba noGazilami umzala uDlamini abalandelani no. Buka Nyoni TV at YouTube, Nyoni TV ku TikTok, Nyoni TV ku Facebook, hamba ku YouTube wenze nje uthi Subscribe. Uphinde uthini? Super thanks. 2025 angakukhumbuzi lento nakulonyaka. Super thanks. Kwenzakalani?
Uko. Uyaphila mpembe. Yasebenzeka la. Kuyasebenzeka dayisebenza. Yeah. Hayi sondela mfowethu. I know bafo ukuze mhlambe singakudidi. Ekwambili la ekhaya. Yebo Kwambili. Oh. Ukhuluma noma mina ngomalandela nje. Ngomalandela. Ubafule ngihamba naye uGwajo sisuka kwiNyoni TV. Labashana abancane la. Sisuka kwiNyoni TV. So kunodaba esihamba ngalo la. Khona umuntu esomfunayo so ke umkhondo siyalelela ekhaya. Yeah mfowethu. Awuyena umlu noma ubani umlu? Umlu. Hayi ungesabi qhawula kithi. Nizomenza. Asihambi ngentembi. Kodwa nje sifuna ukuthola umlu kuqala. Mhlawumbe ngaphambi kokuthi nje udaba wethu uqhubeke na umfombili. Yebo ngwala wambili. Wala ekhaya. Oh yeah, yeah. Sekhaya la. Yeah. Okay. No sifuna ukuthola umlu kuqala mfethu ukuthi ubani umlu. Ukuze mhlambe sikwazi ukuqhubeka nje lendaba mfethu. Mawukuthi akuwena usibizelene. Yeah, kodwa manje inkinga ngikwazi ukuvele ngimbize ngoba ngazi mhlambe nizomenza nize. Mhlambe bafo mawukuthi kunenkinga somfunela zona noma mhlambe uzimisela ukuthi ke ungayithwala nawe inkinga zakho phela kufanele nawe ugcine ubhekana nento engaqondene nawe. Naye ukuthi kuyintembi phela. Hayi usibe sengisho noma senze ibelule wena uba mfethu. Uba wena. Usiyanda wena. Asicela umlu. Yeah. Hayi umlu ahlase mase nje iqinisi mina. Hawu pho ukuthi mana pho yini usisa lena le. Cha ngixoxa ukuthi kufika abantu phela manje nami engingabazi bathi bafuna umlu. Ngibona nama bodyguard impela kuhlonyiwe. Unamacala yini uyiphike pho ngoba phela ngicabanga unali icala ubuye usemncane intwana futhi 2K leli. Hayi angingalikho icala nginalo kodwa phela kuyathusa ukuvela ubona abantu bezogcwala egcekeni. So uyaziphika wena uma ubona abantu. Cha kumele ngiyiphike phela uma ngivele ngivuma ngithi mina ngivele ngishawa. Ubona abaphethe nezibhamu abanye benu. Esawani stories? Esama story. Uma wakho. Amukho usaphumela kwala sayena khona. Ubani umdala ukhona njengamanje esingakhuluma naye beside wena? Amukho khona mina nje ngihleli le store. Uhleli nobala store? Ngihleli ngedwa ngile makhono thenga. Makhono thengayo. Oh all right. Hayi makhona abazothenga singabadedela bethenga. Yeah ngeke uphazamise umsebenzi makhona. Hayi ungezothenga ma. Impela bazosaba maybe bona gcwele kanje. Bazosaba. No ukuze sheshe sisuke la. Malandele ngabe yami. Mhlawumbe sivele siyisho ingqikithi kubafo. Owami ukhona la. Uyamazi wami. Yeah. Ayamazi. Bafo. Ayamazi. Wama bayisibonga. No bafo. Kuthi manje asifuni mhlawumbe sizokhipha into ufakazi baloko. Manje uqale wasitshela igama ngesilona, yabo? Waziphika ukuthi umlu. Waphindwa manje usuthi owama umazi. Hayi angimazi manje owami. Nizomenzani? Makuthiwa mhlambe ngithi ukhona niyamange amazi. Nizomenza. Sizekene owami. Siyazi ukuthi ula ekhaya. Inkinga namadoda nonke yabo. Ingakho sikubuza ukuthi uphi owami. Ngoba masike sayicingela thina bafo kuzoshuba. Hayi ungathenga ma. Naphila ma? Ngiyaphila njani? Yebo. Cela ngibuza Le ntwana le. Yes sasa Yes play. Yes sasa. Hayi kodwa ukuthi ukhona. Mawuthi ayimkhiphi sizongena door to door nabo ubona siphumela. Ngoba ngeke asebenze. Bethu usitshela into eyi1 owamula ekhaya siyakwazi lokho. Asingicela singakuphikisani lokho bafo. Ngicela singakuphikisani lokho. Hayi khona. Ya ilokho ufethe sikudingayo. Khuluma into eqondile. Wensizwa kufanele insizwe ibe nenkwethu. Ukhona singamthola la ongabamba isikhundla sakho because sekudinga sifukhuluma nawe.
Ake kodwa ngene ngidinga ngingakwazi ukuthi ngiphumele ngaphandle. No, sifuna thina ozoqhubeka edayisela, sifuna ukuthi umsebenzi. No, awujike ngale. Awujike ngale. Makhona othenga kumdayisela. Amanye asokubona la. Akwazi kufanele kumele ukhulume nensizwa ungayiboni. No, mfethu ngithi umuntu wakho. Yeah, so siyazi ke mfethu uthule ekhaya sinalo lwazi lakho. So kudingeka yena nje manje. Owambela ekhaya uDisemba wonke. Ya ngiphiki lokho nginjalo kodwa manje Wena uyini naye iqala siqela pho. umuntu wami Umuntu wakho wena. So bazali bakho bavumile ukuthi owameshayela. ya sakhuluma noma wavuma kwa Nawe wavuma ukuthi eshayela. ya Navumelana noma wakhe, unoma wakhe phela. uma wakhe angimazi mina ngimazela isisombeni efonini yakhe yabo ngenkinga naye ethiza avele wangitshela zona la ngoba sinemthatha ngiza naye ekhaya ngakhuluma noma Unavalela ingane. Phela ivalele. Futhi nina nje uDisemba wonke nihleli nengane la ekhaya eningazi even kubo mangathi uyivelelwa inkinga kwawena nje ngoba uthi uyisoka lakhe umncane futhi uyi2K nothini. hayi besihlala naye Uma wakho iphethe ifoni la hambe khona. ya uyiphethe Nginombuzo engifuna ukubuza. Nivumelene nobani ukuthi ingane nihlale nayo noma nivumelene noowami noma wakho? Esayidini lengane akekho umuntu enivumelene naye. Ngifuna ukuthola lapho ukuthi imvume ukuthi ingane ibe la ekabani. Ukhona ni communicate naye yini futhi? wakubi ngayo amukho Ubona ku right nalokho. ngokwami njengomuntu wami ngimthanda ngibona ku right because inkinga yenayo kwakumele ukuthi ngimsize Akuyena phela umkakho bafu. ya kuyena umngane Ukhebeza ingaki? No, mhlawumbe Gwajo into elula lensizwe isancane. Uma wakho kephi? hayi akasho ukuthi yebona ngicabanga ukuthi lapha ngaphesheya embombolo Oh. Ungawazi usinike number yakhe. ya nginganikeza noma nimfonele ngoba kunezinto engingikwazi ukuyikhuluma nami impela engekho eyidingayo Noma awusifonelele yena lapho. Mhlawumbe nawo le number engayazi Mhlawumbe ngiyayibamba ya. Confuse. Ungamchazeli. Hayi umfonele usho ngithi mhlawumbe khona okumdingayo. awuthi ngimfonele Uyabuza. Yabusa le nkuni. Ngiyabusa le nkonzo. Sinomfazi. hello yebo ma yebo ngithi mina khona abantu abalegcekeni abagcwele la manje bakhona abaze ngabe ngicela ukuthi ubuye la ukhona uphuthuma uze la hayi noma abantu engingabazi engiqala ukubabona nje bahambe nama-bodyguard impela yebo alright hayi inkinga okay yebo hayi uthi uyazicela imlindi yancane Ngabe uqhubeke udayisa. Hey, sesibona hayi lo. Katheni? Yamhlonishwa. Hey, yayibona imhlolo. Hayibo. Hey. Hayi. Kodwa kasithembe ukuthi uzokwenzeka. Mase ngitholile kodwa uthukile. Ngoba ubungiphatha kabi. Wavele waduba waphuma wahamba. Yeah. Yabo. Angazi noma wagcina izibulele noma wagcina kwenzakalani. No, hayi naloko nifethu ukuthi uphinde uthinte noma sisebenza. Sisebenza ngalo. Ngoba naloko nagatshelwe ukuthi Hayi mina ngihlala phasi. uyinkosi. Yeah, ngoba wena naloko nagatshelwe ukuthi ukwazi mfethu ukuthi le nto mayingalungi ngalela la. Ukwazi nje ukuthi uphinde uthe imadoda. Anike niphinde futhi ningilekelele. Naloko mfethu kubudoda lokho yabo. Ngaphela ingane encane, uyabo? So ngeke uzwazi ukuthi ingane mfethu iziphi izinqumo ezogcina izithatha. Ngesikhathi sokuthi ngihlale nayo angasitholi. Hayi kodwa nalento yenzo right sekuyena ukuthatha ingane umuntu ohlala nayo. Ngapha ngcono mhlambe ke baxhumana mhlambe kwanivunyelwana ezithize. Ingeke makhaya asinze. Usemakhaya isembumbu kuphelela. Ya kodwa nje bagana phela. Ngidinga obukhona. Hayi, sazi. Ngoba manje into makuthiwa ivelelwa inkinga. Yabo. Abokuyenzeka umuntu evele eshoni. Imali sikanje no uyithini lawo. Sesezwa ngomama mayifika.
kuthi yena-ke umzali ngayenzani. Uma wakho lo. Kwenza njani ekhaya? Wacela amadoda amangaka manje? Hayi konakele uma. Kwenzekile? Hayi wonakele masondela. Ngizelwa kangaka. Hayi sondela masondela uzwe. Ngizingane phela ngifonela. Niyaphila ma. Sikhona njani? Hayi ngokwatshiwo mina ngingwakazungu. Hamba nomfowethu la umzali emalandela. Sinyoni TV. So hayi ngoba abantu bahlezi besibhalela namhlanje direction isikhomba ngapha kwakho ukuthi asize ngapha kwakho kodwa ke umfowethu uzolichaza udaba ukuthi indaba ingani wayesingani awungalibamba ngoba kunankinga awungalibamba. Hello? Ngisakhona ngikhona ngizobuyela kuwena nginenkinga ngisabhekene nayo la imali. Okay. Ya njengoba kade esachazile umfowethu ukuthi mina ngumalandeli uGwajo kunodaba esihamba ngalo la mama Kancane pho baba. Kwenzekani pho yini sashutha pho? Okay angenjoba echazile ukuthi Sinyoni TV uhlelo so ukuze sibe iTV leligama lithi TV ngoba into ebukwayo so ingakho ke sigcina sishutheka ngoba phela mase singasashutha video sisayona iTV sesiyired uGwajo. Okay. So futhi nje ubona amagadi iwona sigadayo njengoba singena la ekhaya singazi ukuthi kunani but abafethu bona kodwa futhi hayi ukuthi kodwa sibi futhi Ayona inkinga size ukuthi cha la Ngani? ya ila weseswami uhlelo lethu siyabhalela uma kukhona umuntu mhlambe odinga ukusizakala kwinkinga ethize ukuthi akakukhona ukuxhumana nabantu asuke efuna ukubathola so uyayibhalela thina mayibhalela thina sabantu abakwazi ukumlekelela simtholele labo bantu asuke badinga ngaloso sikhathi. Kunodaba ke sizama ukulungisa la olithinta ingane ekuthiwa owami ela ekhaya ngenza mhlambe ke lokho ke ngeke silokho futhi siphikisana ngakho sisame ngikhuluma ngo-owami hayi singangena endlini sikhulume kahle ngoba kanti nize ngalowo mntwana ngazena sizwe ukuthi ngabe kwenzekeni ngo-owami ngibafela u-owami ingane yakho yawona mina application ya la siswami sesikhohlwe nokubuza igama kodwa ke sizwile ukuthi ikambeni lokho nje ukuthi lokho bekubalekile nokuthi siyathokoza nosesewufikile nawe ma ya siyabonga nje nokusihlonipha kulokho nokuthi sesiyazi ukuthi vele ingane la umfana wakho lo ngiyambona uthuli okumfana okuyisoka lengane esingaziyo ukuthi ingane ugcine kuvunyelwana ngalipho ukuthi mhlawumbe igcine bala ekhaya ingane phela u-owami ngeke ngize ngimphike ngoba ufike nengane yami manje owami njengoba efike nengane yami ingane yami ngiyayithanda ma umuntu mefika ethi intombi yakhe le ikhala nayo ngangeke ngize ngingakwazi ukuthi ingane ngihlale nayo ekhaya okumanje angazi ukuthi yena mupho umzali wakhe la okay ma kancane ubona noma wakhe la ubona amadoda nje ukuthi kanjani azofuna ingane yentombazana samba nobaba wakhe nangu uGatsheni nangu baba uyena esamba naye yeah but nje before uGatsheni simfaka kulo dawo nginombuzo ukuthi ma uke waxhumana nomndeni wakhe owami njengoba ugcina ingane sizamile ukuthinta ngesikhathi owami efika ekhaya nalengane ngazama ukuxhumana kwabe ngeke phela ngihlale nengane encane kangaka ngingakhulumile nabazali bayo wawuthinta wawuthola wakhuluma nawo umndeni hayi ngathi nje ucingo lusaringa kanjalo lakhatha ngathi ngiyaphinda la ngabe lisangena ucingo inamba ingane enginike yona ithi inamba kamawali owami ekwazi ukubuka amawali uzamile ukuthi umthathe owami umise kamawali angizange ngize ngizame ukuthi ngimthathe ngimise kamawakhe ngoba wayengitshela inkinga nje ngoma wakhe wayethini ma mhlawumbe singafuna ukuzwa nalapho ukuthi wafike wathi owami efika la ngoba okokuqala nje waqala aqoqela ingane yami ingane yami yona iqalile ukungiqoqela
isitori sika owami ukuze nami sengikwazi ukuthi ngimlalele. Kwaphela ingane siyeqa emakhaya. Mexoxa umfana wami uthi ingane ifike kuyena ikhala ithi ifike kuyena mesho imfonelile wahamba woyilanda la ibikhona ngoba isiphumile nasekhaya kuma wayo. So naye akakwazi kuma wayo batholana sebetholana endleleni ngoba sidwanguza nje ngani ngasazazi ukuthi fayishoniphi wabuya naye wezala ekhaya. Useyangitshela ukuthi uma wakhe umtshela manje ukuthi lo baba bebehlala naye akuyena ubaba wakhe. Okay, wase wegcina ingane ngalowo mazwi owathola enganeni. Ngaleyo mazwi engathola enganeni ngayidabukela ingane. Ngangayibuza ukuthi ube sexoxa yini. Kwaba ukuthi ithi ingane ngeke isakwazi ukuhlala noma waseyenza isilima kakhulu. Okay, good right. Njobe ihleli wena siswa mawami good right kuwena njobe ingane uyigcinile ihleli. Bengibona ingenankinga ngoba ngitheme ngihlala nayo ngiyilandela ngathola ukuthi ingane ihloniphayo, ingane engenankinga kanti nami vele kunezinto eziningi engizenzayo. Kuvela umuntu nami bengimdinga umuntu ozomsiza. Ngabona ukuthi asale sesiqhubeka ke sihlale nengane abazali basobona ngayo. Ngabo mesebe mengabe ukuthi nabo bayazama phela ukuthi ingane yabo bayifune. So zihlala zombili. Hayi abahlali bobabili olala endlini yakhe nengane lala endlini yakhe ngabona ukuthi isancane. Akwazi ukuthi ngakhiphithisa ingane encane yangaka lemzini wakhe. Kodwa ke sihamba naye uGatsheni sondela njengendoda singakukhulumeli njengedlozi. Mfowethu khuluma nawe uyibekele nje indlela yakho. Endleni eziningi ubungazenza. Eksenini uxhumanise awuzume ngapha kaje awume ngapha ukuze amakhamera kubone wena ukhetha ukuthi ukhiphithise ingane. Hayi ingane baba bengayikhiphithisa ingane. Phela manje segcekene lodwa thana nazo odwa umdala ubuye uhambe uyishiye zombili. Wena baba ingane ngitshelile ngawo. Angwalindele lamazwi aphuma kuwena ngoba wena ingane itheme ngitshela ngawe angifikelanga nje ukuthi umuntu engamfuni. Angifikelanga nje ukuthi wena umuntu engamfuna ngendlela ingane engichazele ngayo. Shuthi njoba wena umdala usayite namazwi engane. Ngidala impela baba kodwa manje ngibonile ukuthi isidingo sokunalekho bengingafuna uma wayo. Wena nje namanje ngangemathi uyiqhamuka noma wayo. Mesaqhamuka wena nje ngiunderstand ukuthi ngingayithini indaba yakho. Ngangikwazi singakhuluma nawe. Kwaye yena owami ngasheze nje ukuthi khona wena la. Ngicabanga ukuthi ngingamthusa kakhulu lo. Uyazi ukuthi ingane iyakhuluma okuhle iphinde ikhulume lokho. Ngiyawazi impela lokho baba kodwa manje ngendlela engichazeleke ngayo bengakulindele ukuthi ngaqhamuka. Umqondweni wakho kwaringa ngendlela uchazeleke ngayo. Uringe ngendlela engichazeleke ngayo baba. Kwaye kona nje uma kuthiwa uhambe wedwa wena ufuna owami kuyangithusa. Uma kuthiwa wena befa uqala uyofuna uma wakhe. Niqhumane noma wakhe nihlanganisa indaba yenu ngengane makuthiwa nifika nobabili ngabe ngiyeza maye musahamba wedwa khumene noma wakhe ayoniqhumene saxhumana noma wakhe wachaza ukuthi ingane ayikabuyi ngaphinde ngafonela iNyoni TV ngabachazela kuNyoni TV ukuthi ngicela bengisize ingane ayithola lesikhathi ufonela kuNyoni TV umaze siluma wakho ukuthi wena usuyolanda abantu manje abazohamba befunisa udaba lwami vele ngihamba nabo babeNyoni TV. Manje bufisa kwenzakaleni ngokwami into engangijabulisa into engangithokozisa amawethu amadlanga kahle into engangithokozisa ukuthi ngithole umntanazi into engangijabulisa nje ukuthi nje ngithole owami manje ngeke ngikwazi ukuthi owami ngimdedele nawe ekubeni owami ungitshela ukuthi wena wami lahla for 10 years angazi noma 10 years noma 20 years kodwa isikhathi sesiside wena ungekho empilweni kaowami owami ikhulise omunye ubaba. Wachazela izathu esadala ukuthi mina ngamboni noma engangichazelanga ke izathu wachazela izathu edala ukuthi mina ngiboshwe azange zangichazela mina ngize ngiboshwa mama ngangizamela yena owami njengoba ngidinga owami ngidinga uma wakhe kunezinto eziningi engangishilo owami kuma wakhe so angithandi ukuthi ngamhambele kude nami manje pho sonke lesikhathi ubuve cela dlule lokho mama lokho kudinga umndeni wami bese ngichazela yena mase kulungile wa yikho phela into engayikhuluma kakhulu ngengane yakho kodwa mama ngicela nami kwakuthi ngihlale nayo vele ngiyazi ukuthi kuyicala ngiyamcela ke mama owami just ukukhuluma naye kodwa nginokuthi uzothuka kakhulu mekubona ngendlela engixoxela ngayo ngawe kodwa ma just ukumbona ngicela ngiphezulu
Akodwa ke manje mhlawumbe ngokwesicelo sakho ubaba ngimkhulumeli. Sicela ukuthi mhlawumbe naye uOa ayivele owami la eluze lo daba mhlawumbe naye kuzwakala nje ukuphala wakhe ngoba eyingane ukuthi yena uthini. Sicela leso sicelo leso ukuthi naye ubaba ugajene ayibone ingane. Singalokhu sikhuluma ngaye, lokhu sifikile sikhuluma ngaye kodwa engabonakali. Kuyisicelo. Ngizothuka kakhulu. Ngendlela eseniqhamuke ngayo ngangcono ukuthi niqale mhlawumbe nafuna inamba nasifonela. Angazi ukuthi yiphi indlela ebeningenza ngayo. Ukuthi kwayona ningavele niqhamuka seniqhamuka kanje ngendlela lengane ebazonda ngakhona abazali bayo. Ya wena sisaba ukuphendula lo mbuzo okufona. Njengoba sengiyon TV nje vele sesithanda ukuthi noma indlela esisebenza ngakhona ukuthi vele sifike kungalindelekile ngoba sakusazama uhlelo lukanjalo phambilini kodwa la lingasebenzeli ngoba sasifika sekunenguquko vele sesilindelekile ukuthi sizogoqeka kanjani kuzokwenzeka kanjani. So that is why sifika singashiyi nasebusuku siyafika noma inini. Angazi ukuthi ingane Ngiyakholwa ukuthi ubaba wakhe ngempela lo kungani efike yedwa uma waphishile. no ake silandeni owami uzosho ukuthi ubaba wakhe noma kuyena yena. Owami Ngoba ngiyacabanga ukuthi wachazela naye udaba. Njengoba nisemathandweni. Owami vela ngani yami. Yabo msawubona. Ngenkulu inhlonipho manje ngicela ukuthi ngingayihlanganisi nalala bantu lapho nasekuqaleni ngangikhulume kahle ukuthi ngicela baphume kulento le i-right nje ngoba nje ngiyacela ngenkulu inhlonipho ukuthi ngiphindele ngingayihlanganisi nento abezini. Owami kodwa kona uyamazi baba ubaba wakho Ngakhumbula isitolo engafika ngasixoxa mina ekhaya. ya Ibona ke abantu laba abeze naye ubaba ibona ke baba beze naye angazi sebephinde bafika kanjani la ngoba nasiqale ngangibacela ukuthi ngicela bangayihlanganisi nalento bayiyeke kanjena nje ngoba nje i-right. Owabaqala ukufika labantu yibona labo abasho. Kodwa ke awusondele uze ubaba wakho uthi uthini. Because thina njengoba sihamba nobaba wakho kunezinto afuna ukuyikhuluma noma ukuyibuza kuwena noma ukuyithola kuwena njengomzalo wakho. Sesiqonda isimo osikhuluma ngaso kodwa awukubekezele. Konje ngibona owami ukuthi lento iyamhlukumeza. Yemhlukumeze kakhulu kufanele kodwa ke ma okoniwe ngomlomo kulungiswa ngawo umlomo. So izinto uma ngabe zonakele owami ukwazi ukuyibalekela. Ngoba ekugcineni iwest part umndeni wakho lo. Ekugcineni ubaba wakhe Igazi lakhe. Baba wakhe impela kodwa niyambona ukuthi lento iyamhlukumeza. Ngoba kwanawe manje lengane bisiqala ukuhleleka. Yes ma asiphiki. Asiphiki ma. But kwanawe uma ungangena inkingeni bangahle kwenzeke okuthile enganeni. Inkingeni kodwa ngendlela asho ngakhona namanje uyambona ukuthi lento siyabuya le Afrika vele iyona lenkani. Kwenziwe njani? Ya ma kodwa asinasolve inkinga ngenkinga. Yabo? Sizama ukulungisa la. Nawu umdala ake sibheke ugesimo kube sehle kuwena. Yabo? Yeah. Owami ngicela sondele ngixoxe naye ngibonisane naye amphikisani manje ukuthi okwamanje abe seduze kwakho angithi kuze kufike uma manje kakade ngisiza kahle lesitolo namanje uyangisiza hamba owami usisiza abantu futhi wena ma usuthola umsizi no silakhe ngithola umsizi sefana nengane yami kodwa engasiyona ingane yakhe engeseyona ingane ya igama lemzala lesi namanje saqhubeka phambi kwakho lesitolo sasisho phambi kwakho cela madayisa buyo wami ngikhulume naye yebo sinkinga ya ngapha mase baba wakhe ayikho into esizoyenza kodwa uma wakhe befuneka ukuthi abe khona yena mina into engiyibonayo abakwazi ukuthi bangafika bodwa bamadoda nje uzotetela ingane zehamba namadoda wayona ngeke izivume Ngiyakhumbula ngifika kwena. ya Kwakukuphi nami ngahlangana naye emgaqweni engifonela ethi angimlandi kunenkinga ngoba mengingamlandi uzolala emgaqweni akungiphoqa ngachazela mangifika ngazi kahle ngangeke ngize ngivume mina leyo njokuyisa nje lengane I know siyakuzwa manje mayithini ingane yakho uma ikhuluma ngokwami khona kodwa ifuture noma ikusasa ke elikhona ngengane
wasenibukani njengabantu abebesakhula kukho vele okuningi abakwaziyo mayelana nendaba zothando ngaleyo ndlela bebesathandana nje lokho okungaka kukuhle kona ukuthi bayabona manje. But inkinga ke ugatsheni into eyenzakalayo uzoyicela ingane. Ngesikhathi ugatsheni ingane mawayengekho ekubeni vele ugatsheni senesikhathi eside ingane engekho eduze kwakhe. Sikhulumele So ugatsheni. wena indlela ongakwazi ukuthi ubuyisele ngayo umntwana yiphi? Indlela engakwazi ukuthi sikubuyisele ngayo ingane bathi ukuthi uzame ukuthi uthole uma wakhe. Ngixoxisana noma wakhe bese niyabuya ke msale. Abanye ngabe besaphatha amagadi ngoba vele angithi kuyakhulunywa la siyabonisana. Ibona bafetha ngizizana inganeni. Ubona ukuthi mhlawumbe khona lesingakuphazamisa khona noma lesinganiphazamisa khona. Hayi amagadi nibe nabazali bengane. No ma amagadi sezekhona mawami. Uwami ngizamile ukumthola ma isikhathi eside. Ngizama. Ngize ngabhalela kuNyoni TV. Kwayibona abangisizayo ukuthi ngithole uma wakhe. Ngisimanje namagadi. Imali ma kube ngibona ukuthi bengazi ukuthi ngithole uma wakhe. So lolu hambo ngizolihamba nabo until the end. Wona yini isabayo? Angisabi lutho ma. Ngibona babasizi bami. Njengoba kade ngingazi nokuthi ula. Ngibona abazili ukuthi ula. Bengazi nokuthi mina ula. Mina ngathi ingane yaphuma yabaleka. Yabo? Ngazama. Lolu daba uyaluza kodwa lolu daba. Bakhuluma ngalo la ushoba kwakho. Senze njani? Waphela manje uma wakho la akekho. Senze njani ngokwakho? Owami. Ufuma ukuhamba nalabantu. Owami. Okay. La ngiyakhona mina nabantu. Akukho la ngiyakhona. Angizwisisi into yokuthi yini ubaba lo emenza ukuthi manje ayimisele kangaka ukuthi afune ukuzongena empilweni yami angizwisisi ngoba angimazi mushe empilweni yami. Uma wami engimaziyo mina wayekhalisa wayeqhulekisa akakaza eze la azongibheka ukuthi ngihleli kanjani njani. Shutha akekho umuntu onendaba nami. Okay, ngicela ukubuza sisi wami omncane yezo. UsikuJanuary manje kusasele unyaka wonke. Njobula ikhaya kaMbulu. Uzimisele ithini into yakho njengobula? Uzimisele ukuhlala lonyaka uzophele kuphinde kubozakhe. Ngoba mhlawumbe kukhona onokufisayo nofisa ukuthi ukwenza. Mhlawumbe khona enokukhulumile ngokuhlala kwakho la angazi. Ithini into yakho nakho sesikhona nangibaba wakho ngoba lento ngeke uzoyibalekela. Ikulandela. Ithini into yakho njengobula? Ithini into yaphambili? Ngiqhubeka nempilo yami kahle kahle. Akusho lutho ukuthi ngila ekhaya khona isoka lami nani lokho akusho lutho. Mina impilo engiyenzayo ngiqhubeka nempilo yami ngizakhela impilo yami manje ngimdala vele kahle. Owami. Akekho umuntu onendaba nami angazi. Owami impilo. Impilo kuvuka udayisa. Ezinye ingane ziyabhalisa manje ekoleni. That's life. uthi uqhubeka nesoka lakhe. Impilo nje oma. Akuyona impilo. Ukuthi udayise wavogeza. Ngiyabhalisa ekoleni. Amaplaning nawo kumanje uzongithethisa ukuthi angithethisi mntanami. Ungephi impilo yami ungangifuni ungakazi uzongibheka ngoba uzongithethisa. Owami ngicela ubuye yazi uma usubuyile owami kunezinto eziningi uma wakho kumele ayikhulume ukwazi ukuthi usole izinto zakho zoqhubeka phambili nempilo. My God. Wena owamshuthi ngokwakho usuphelele umula kwambili. Awuyicabanga ifamily yakho. Ifamily ke nje yonke yokugcina mhlawumbe ungasho ukuthi ngiqhubeke ngizakhele impilo yami ngizakhele ifuture yami ukufunda nokusebenza nani. Kodwa nje omungitshela ngomndeni angazi ukuthi khuluma ngoba. Mawufunda owami makufuneka isigdisha omzali uzofaka yini? Wena umuntu nje owami umbone njani njobe la ekhaya? Umbone ngathi uhlukumezekile nje ukuthi uzokumele uvuka dayise zonke insuku. No, angisholo lokho. Waye ngakujabulela ukuthi ingane yakho ifice right. Ngiyabona ukuthi elinye lamaphutha olenzayo lento. Ngoba ukuthi vele wena ufezi wenza amaphutha. Ngixolisa kakhulu manje. Ngaphela wenza iphutha kwakuthi ingane yakho ilahle. Sonke lesikhathi. Namanje uzoyibuza ukuthi kuyikona usayenze njani? Ukuthi bengibeka esithombeni sempilo. Yabo? Bengasakhulumela ukuthi kube kuhle kuthina sonke. Sina bese sizoqala ubonga ukuthi nje manje uqala yonke inkulumo yakho thina bese sizoqala ubonga uma uqhamuka ingane yakho inhli nje. Sizoqala ubonga ukuthi wamuhle emntanami hawu manje ngiyabonga ukuthi ningiphathele ingane yami kahle. Khona kunjalo ngoba ingane yakho ibihambisa enkingeni. Ifike la ekhaya isenkingeni. Awukazange uzosibuza wena ukuthi ingane misiqhamuka ingane inhli nje ingane yakho ingafakile ngisho icathulo.
yafika ingane ihlambi ngenazo kushinto zokugqoka manje uyabona ingane yakho ukuthi njani ya ngiyabona uzoyibuza ukuthi kuyikona ukuthi kuyesibili. uyayazi ukuthi yona into esizayo Noma kuyesibili. noma njengoba uyibona njena nje ikona lokuthi ivuka idayise sibuye sihambe selese uright mbuzi kodwa mama usekhaya nje kodwa angithi kodwa sikuphikisa baba njengengane yakho Usekhaya. ngakusho konke ukufisayo ngoba phela nathi vele sinephu usekhaya angithi ma ayikho futhi into esasingayenza kodwa abazali uzokamfana ya ngicabanga ukuthi mambili wayithatha ikhona sho ngizobuyela kuwena yeza No, ayangifile mfana ngize ngife njengamanje mhlawumbe lento fethi idinga umama. ngife njengamanje gabi yami ngoba fethi ezilongo niyayibona ingane ukuthi vele right ya bengisakulolo post sami ukuthi nami cha ufethu ngiyambongela nawukuthi ke yonke besilindele ya nawukuthi ke siswami nawe siyakubona ukuthi umuntu ophilayo ingane nathi sithola isendaweni right yeah ngiyacabanga ukuthi siyamdinga uma wengane mhlambe ngemvumo yakho socela ukuthi mhlambe senze uhlelo lokuthi Sibuye noma wayingane. manje simple mhlawumbe ningathatha inamba yami noma inamba yayo ingane hayi Ngoba ngoba inamba yakho ngqo. sithi number yakho Thatha inamba yakho ngqo. hayi ningayithatha inamba yami Umfowethu angaqhubeka abasize lapha abantu esebenza. Ungami umsebenzi ngathi business understand. Kodwa ngamalendela sithatha inamba kamama. Sizokhanda uhlelo gatsheni lokuthi sibuye nomama. yabo ngathi yona ndlela kaba solution ngoba fethi ingane usuyibonile ayibona futhi ukuthi right ngathi nawe usuzokuba Kona nathi siyabona ukuthi njengoba usho nje ukuthi hayi siyabona ukuthi grand right. ngoba into yakhe imkhathana kakhulu ungazi ukuthi ingane ikuphi Iphila kanjani nobani? yabo uthi amaholide awadlanga kahle sidalo nje amaholide hayi baba hayi siyaxolisa nathi ayikho into esasingayenza ya ngiyabona namanje futhi ayikho into esizoyenza ngoba ukuthi uma wakhe kakekho yebo ngendlela sixoxele ngayo ngawo asikwazi ukumdedela njengamanje sithi hayi mthathe hayi ngiyabonga mangibonga lokho nje okushoyo yabo kodwa akunankinga mengabe ukuthi owami uyafuna ukuzombheka basangakwazi ama-bodyguard akho lawo wami waqasha akukuphelezela uzobheka ingane yakho akunankinga phela ungahamba waqasha ngithi wena baba unemali yokuqasha ama-bodyguard azohamba egada Hayi mama ngawaqashanga. Sisuke simkhapha ngoba phela wasibhalela. ngoba wanibhalela So mina thina bengithi umuntu mhlawumbe uyanikhokhela thina umuntu uma esibhalelile sifa la efa khona nje ubone nje sinaye. Futhi ke asithathi ihlangothi kodwa ngoba sesizula ihlangothi lakho nje ubuzo siyakuvuna nawe senzayo ukuthi ingane uyiphethe kahle. Ingakho sesifika kwiphonto ukuthi othi phone yakho maya amapha amagadi azobamba thina mhlawumbe Sacela usifake inombolo yakho la mama. maya shisa amagadi azobhavuna thina mengabe kuyukuthi senzani No suke senzela nje ukuphepha kwethu nathi impilo zethu ukuthi ke phela njengama nje basihamba imizi yabantu Sihamba imizi esingayazi. kunezinja wena kuwena ma kunezinja manje izinja ziyaluma nathi Hayi siyasenza siyabonga kakhulu masiyabonga. hayi yesho uma ngabe kuyukuthi nimthola uma wakhe hayi nankinga ngoba yikho phela nathi into esingayisho No kodwa ke gatsheni ngicabanga nawe usuthulisekile. Hayi ngane uyibona i-right sitholile umkhondo sizama uhlelo siyabuya futhi noma wakhe. ya kodwa mhlawumbe mina ngingakucela owami kuzofanele siswami ngiyakhumbula sigcina ukukhuluma ngakucela ukuthi ngiyacela lento wehlisa umoya kunabantu abanenkinga ezidlule zakho so ekugcineni ubaba wakho lo oyigazi lakho ngqo lokho kufanele ungene kuwena kuphile kuwena ukuthi ekugcineni kwayo yonke into ubaba wakho lo siyaqonda ukuthi usadiniwe uma usaphezulu kodwa siswami ngicela umlindi siswami ngicela nje mfethu wehlisa umoya lento noma ingathatha unyaka ukuthi uyixole uyidlulise kodwa nje fanele wazi ukuthi unayo ubaba khona umuntu ongenayo ubaba yabona lento esenza la asiguli khona umuntu othi mina ubaba ngazi izithombe zakhe noma engavuka kunjani kodwa ngiyokwazi ukuthi ngumxolele kuwo wonke amaphutha umzali wakho njengoba nje igama lithi mzali ingoba wakuzala ingakho ngashonga ukuthi umuntu owubaba wakho umkhulisi sukubeka eceleni lokho nathi sinabetho baba nathi kunenkinga ezikhona nomunye kanjalo kodwa ekugcineni umzali wakho oyigazi lakho umuhlu nje seswami ungaba umuhlu yacobezela
ilo muntu wakuzalayo wakwenza waphila la emhlabeni. Hayi ngizosho lokho. Ngizosho lokho. Ngabe leso lakho ngaba ulazi kube lo muntu akazange wakuzala. Uma lo kuphethe kahle ngaba umazi. Iningi impilo esasihlabele siswami sazoba mdala kakhulu usebenze. So ulele kuwe nje inhliziyo yakho udlulise. Asimazi na baba manje thina mntana Ngiyabeza. ngabe ukuthi babuya noma wakho ungasebenza njani ngavuma ukuhamba kuze bezohamba bazi noma ukukhuluma naye uma wakho uyadinga ukuthi mhlawumbe uphinde usho ungakushonga ngale Siyabona nje lento ingiphatha kabi lokhu kwangampela. Ngabe ngakutshela ukuba kwangifonela uma wangicheck ukuthi ngiright unayo inamba yami angaze ngishintshe inamba akakazi angifonele mina kwayena umama akakazi angicheck ukuthi ngiright yini wagcina lesikhathi umfonela ngazi wakwathini kwaphelela methu ufika la uzofikela ukuthi kube njani no sizama ukulungisa siswami kodwa ngicathi noma wakho naye uselibonile futhi naye iphutha lakhe so njengoba sithi sizozama ukubuya naye ngicabanga ukuthi ukufika kwakhe la kube kuyisign kuwe ukuthi uyakukhumbula futhi uyacabanga uzobe ngaphoqiwe nini uzobe ngaphoqiwe thina yabo siyasobana ne-feedback nje kuyena ukuthi yazi sike sahamba saye endaweni ekude naye futhi ubaba ugatsheni uzobe khona because ekugcineni ungahlala la kodwa unabazali yabo lokho kuyiqiniso so siyabonga nakwena ma ukuthi umgcine siyabona konke ku-right kodwa nje kugcineni nawe ma uyalazi iqiniso ukuthi umuhlele ngani umuntu mangenzeka iphutha noma ngabe kwenzekala ingozi ekhathini samanje uyoba necala nawe yabo hayi ngiyanisa so ke okubalekile ukuthi abazali mabesondela kufuna ukulungisa into sina iphathi yethu ukuthi akubuyele esimeni umuntu uqhubeka impilo kube right asini ama-bodyguard esosihamba nawo awalwi asuke eyimele nje egadile kodwa phela impilo zethu nathi njengoba singabantu phela but siyabonga kakhulu ma ngoba sesitha sinombolo yakho yabona bese sithukile saxoxa kahle nje nondodana sikhulume kahle naye so nje asiyiboni inkinga sozama ukuthi ke sikufonele si-arrange sibuye nomzali kube nama-arrangement ukuthi ingane uma ukuthi iyavuma ukubuya ibuye kodwa nje anginankinga ngicabanga ukuthi ngizozama nami ukumpholisa owamhlisa umoya ngizozama nami ukuthi ngikhulume naye sune senihambile ngimncenge nami ngimbonise ngoba ekugcineni kosuku abazali yabadinga no siyabonga kakhulu asicela nendlela lo muzi mkhulu lo hey anjimiza kanje iba nezinto malandela uthi usuhambile sesebe na amadoda yabo hayi sesijike ngesingene sijikene futhi siphumeni hayi kodwa ke babukatsheni nawe uyizwele ukuthi bakhulume kahle umzali akalwi kunalokho ithemba likhona khulumisa komzali ukuthi bapibedele lo mama beyithe mhlawumbe nje uzosithatha hayi and yabona nje uyambotsha uyile hlobo mfethu engathi nje ushita uthathe isitaba yabo kodwa hayi ukhulume kahle kakhulu khulumela sithole nomakoti hayi kodwa ke asithembe ukuthi mfethu enye into engijabulisile ukuthi ngasiba noma yasigoqa ukuthi azilali ndawonye ingane ayeke ingane mfethu ingane phela kahle ezekhona lo muntu angenje basifika nje bezizodwa so nje i wrong le njengoba kuningi okungenzeka